Hey yo, boom, Mzansi. It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bampolunyu, Shase, Upojamansa, Bafocasane, Bepodlu, Chwala. Welcome to another exciting episode of Nia Tempanana, couple switching phones, Mtanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abanta Banum Cholopagats and King Ginger, cream de la cream, putting with the show. Tell it why Pagati. Hey yo, Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king, Mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Musa next to me, and welcome, my fates, the Zoom Zoom master behind the camera. YK, you know the story. Thank you so much, guys, for tuning in to CMTV. We are who we are because of you, and yes, sir. Take us where we wanna be. Take us to the million subscribers. Singene kuma subscribers. Million subscribers. Hey, subscriber. But see, million subscriber. Subscriber. Come on, 60 million, still a million subscriber. I believe I'm release again. I think senginswempu kakhulu. I think sengigenius. Sengingaphezulu kakhulu komculo. It's a million, still a million subscribers. CMTV, it's your number one. Take us to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. International Kings, but some demand to Mabuyu, Bambolunyu, Shase, Upojamansa, Bafocasane, Bepodlu, Chwala. Welcome to another exciting episode of Nia Tempanana, couple switching phones, Mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanum cholo pagate and King Ginger and CMTV. Bafunu tell it why pagate. Andile ngomunye umfana nje mistake. Wemosa. Uzizwa kanjani njengoba iChiefs engifuna? Ushoot ba right. Hayibo. Mina ngispithe esidlula sa. Nithi ngithembulo mfana senimenzo hayibo. Angifuni ukusho amagama. Sanibona Buda. Ninjani bafowethu? Ngiyaphila Grootman. Hayi man singashiswa ilanga sister. Singashiswa ilanga sanibona. Ngicela ukubuza Razo lana yazi sambe siyafunisa lana man. Silahlekile umthetho wethu. Shuthi sinasuka esikoleni yabo college yasekhaya lena iNgwenya University in Technology 3rd degree 4th degree 5th degree top of the range universities. Manje esambe sibuza imibuzo ngoba skiphe for iprojects. Silahlekile sicela nje ukunibuza imibuzo embalwa bese sentetela sibe siqhubeka ngendlela ngoba kade sihamba phula sacela nje simele ngapha mfowethu ngiyacela sister mfowethu sesenzele project esikole sicela ithuba nje sister sicela ithuba mntaka siyabonga wena sister waziwamuhle ngathi usupport Kaizer Chiefs right nje kodwa yebo phura right mfowethu ngathi uyiChiefs na umoya wakho phansi mfowethu owekhosi unoxolo nokuthula iChiefs angithi Likhosi. Uyikhosi mfethu. Mntaka ngithi nawe ulikhosi. Ngilibhakabhaka. Idapi Idapi mntaka hayi kunenkinga. Mina igama lami nguKing Ginger bhuti wami. My brother yena ubani? Mina igama lami nguMelusi. Melusi mfethu. Umama zena? Uhloni. So sisihloni ngicela ukubuza wena nobhuti Melusi ngabe niyathandana? Yebo siyathandana. Iyalubasana. Bakabuza ngama direction. Yes. Yeah. So sister ungathi yini na oyithandayo ngabhuti Hloni? Humble, like umuntu right for me na. Yeah. Like style sakho sweet. Yeah, style sakho. Ushukela wakho. I know yazini yo. My brother. Wena mfowethu ungathi yini mfethu oyilavayo mfethu ngoma manje? Asingimthanda kakhulu yabona ngendlela
angakhona yabona mina angithanda abantu abanemizimba emincane Sure, sure. Uthanda i-challenge. Uthanda i-challenge. Yeah. nomlomo wakhe Ungithandela inyama wena. Ngithandele yayi. Pura labi. Cha mfethu ngicwele ngawe mfethu. Yabona mfethu angifuni uqamamanga. Kwakufanele mfethu mina nase abangani. Phela kuba nayo uthi njengawe ekhaya ezazi izinto ezithandayo. So ngingathi nje brother so wena mfethu unele lana kuma sister. Akekho omunye umuntu mhlawumbe ohlekisana naye manine inkinga besides yena phela siyazi amanye amajita ayasithanda isembe wena uyena yedwa. Uyedwa. Akekho omunye. Akekho umuntu. Wena sister khona omunye umuntu othanda naye ngaphandle Hayi kwabanye. uyedwa. Uyamthanda ne? Ngiyamthanda. Ngicela umuphi yakho umtshele ukuthi uyamthanda sister. Ngicela Ucelani sister? Ucelani ngicela sister? ukuthi sihambe siyasijahile bhuti mara. Awu sister bengithatha ngicela umuphi yakhe bekumele ngiyokhuluma something Oh, then lapha. socedile. Ngicela umphinde ngihakhe. Okay. You will never know. Maybe it's the last Nakho yatsamaya ne ayithi ngintedele bafowethu ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho bhuti wami ngiyabonga kakhulu nawe sister ngathi nje mfethu ningahlala othandweni njalo njalo nase siyahamba kahle kahle siyobheka ngapha kunekhishi elivuliwe ibuffet yakangwenya buffet so bhuti wami before Sambi man, kunento esenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi check ukuthi WhatsApp, Facebook, Instagram, ufletha nabo bana ngithi uthe wena uthandana naye kuphela into uyamthemba. Baby, awucabanga ukuthi awunankinga wena phela. Anginankinga. Mina ngiyabona uthanda. Anginankinga mina. mara sijahile. Ngijahe kuphi? Besihamba siyasikhipha. Ngizohamba. Sister indaba manje wasuyalwa mfethu ngikade. Like no. For in. Why baby? Angithi umuntu wami lo. Why wenza kanje? Mara ke motho wa ka wa ke. Ke motho wa gago a ke gane mara ke re wa kopa gore re tshintshane ka di phone gante gona le ntho e fitlang Awuna ntho ke ipatang wa tseba le yena. so why you behave so You know mina I'm always ilethe pure sure Mara iprivacy yethu nje. yenu nathi yethu Hayibo. no yenu Baby kuba ka tsamaya. liya kae Ga tsamaya. sister indaba Ngani? why wenza kanje Uthi ufuna ama direction manje sofuna like angasofuna ingalo yonke angazi Why ukuthi wenza ufunani. kanje? No akatsamaya isa phone tu. no awuthami kwenzakalani ngoma my sister kanti nibangani mfethu namhlanje ngazi ukuthi why yini uyacheat Mara angichithi ngithitha Manje nobani why ngoba wenza umuntu wami uyazi. Pho why Mara ulwa? uyasibambezela cause besihamba. okay my brother wena ufuna ukuhamba njengoba umbone senza kanje because manje ngibona uyatshintsha Yeah, isimo, uyashintsha. baby. You know mina ngiyakuthanda Okay ithi ba check yakho iphone. yes Then yeah eyanga Yeah. bayitholi ke. why no Eyami. two ways sister why wenza kanje sister kanti why ulwa why kanti khona into efihlayo No akilwani. mara But- uritse murata Okay yes ke You know morata but ukuthi we ngiyakwenzela so batla konke. direction. Ehe. The next thing so batla di phone. yes uyazi ukuthi ngiyakuthanda baby yeah wena brother wena unankinga brother nangu umuntu onenkinga Akina problem. hlisa phone ukhe Hayi. wena brother unankinga khuleka wena brother nangu umuntu wakho sister yini uyacheat yini No, akichiti le mang. Like akichiti like ma ke phone yaka, nka sofa phone yaka. Oko bansola lwena. sister yini ndaba wenza ngiyasikuphuca ifoni yakho but izomela uyilethe ngothanda ube open Iba open. ufana nami yazi baby Be Because honest. Ngoba sobona abantu angikho open. iba open sister vuleka uvalekile but uyazi ukuthi ngiyakwenzela into baby yeah Hey, akatsiba so. wherever I iba go, open Okay, ke open he, Yeah, but ere ba search phone yawo. ukukuvala sister so isearch yakhe yeah Search ngayo. so isearch but nekho kumele ngiyibambe khona ngizokwazi na ukuthi ngisearch iba open mhlaba Magwatse ba baby go ratana ke so why tlamele batho ba search di phone tsa rona. Hey, a tsamaya. No, a tsamaya. No, a tsamaya. Iba Like open, tlola sister. abutlola drama tu. Ke drama ya eng? yeah sister the more uyitrack lento it's the more isolisa ngiyakusola mina manje Wa motlola abu so. no ngiyaxolisa ke Wa ngiyaxolisa motlola abu so. no musu kushintsha izinto wena sister isho uthe lento uyijwayele une experience yokuqhatha okushintsha situation uyibhekise komunye umuntu kadwa Hayibo, iqala iba open Okay, open ke. let's phone Open. let's Mara baby a tsamaya. umnikeze so that I'll see ukuthi ngithanda baby
Hayi bo, jwana ngitho. Uyakupha imali ukunika yonke into. Manje indaba ungafuni ukuba open, vuleka. Sister ngizocela ungimela ngalana. Please. Yeah. Woza my brother. Yeah, ngamanje khona. Woza ngapha bhuti. Woza ngapha. Bona ke tsana ntse tsa di batho. Ke Ke tse tsone re tsamaya, jwana so cha di phone tsa. Okay, it's here ke shechise ge so the 2000 mai. Re tla thoma ka phone so qala iPhone yakho Prazo ne. Showcase akunankinga. Cela unginike iphone ye Prazo. It's about that time King Changer Cream de la Cream for my sister. Awusimshisi ngicela ungivulele Buddha. Ngiyaqala ukubona umuntu open kanje mfethu. Wena Buddha izinto zakho zi open. Nice ngicela ungibambela mntaka ma. My sub phone endoda yazo. Yini uyaqala ukuyibamba. Ehlisa umoya yakhe. Ehlisa umoya. Let me show you come. Come. Okay. Kuba ngiyakubona ngathi uyithathizele ngoba iba open na WhatsApp. Base ngithi type uzotype la ne. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama labanye ubitch la ungitshela ngoba yiba bazobeqhuqudwa yiba bazi lakho. Angizwe ukuthi ngitseni showcase. All right guys, my name is King Changer Cream de la Cream. Intwana nje yase King Indlovu bafethu, and what I do loyalty test bafethu couple switching phones. Sense. Type la phuthi type. Uthi I love you. Abakushayela ninaphula nje ubi out clean ekhantanzwane ebukeka ngathi futhi yasithanda isinga. Akuveli next. Prazo, relax. Delete lapho type uthi sex. Sibone ukuthi unokuyicela vele isex Prazo kwena umqhufuzo sometimes. Thola ukuthi nikhuluma ngayo and akutsaka WhatsApp. No, aswatapelani. Okay. Yabona ke? Khonotho phuma lapho cela ungithaphele uthi money. Uthi sibone ukuthi unika obani imali. Buda, indaba mfethu. Khona igama elisha engilicabangile engifuna ukuthi ayikho awudelete lapho. Ngicela ungithaphele lapho uthi hayibo awuthi Uber Eats. Uber Eats. Yeah, sibone ukuthi labo beachikazi abanokumcela ama 100 rand bari Uber Eats ikai. Nothing lapho. Yeah, I think Uyawudlala Facebook ebhoda. Kancane nje sa. Unawo. Yeah, nginawo. Mele subheke. Ayikho into kancane la. Kancane khona. Yini awupost in Prazo, mele uyishuthe Prazo, mele uyithempe, mele uyipost mfethu, uyikhangise mfethu. Yabo, uvele lapha ku Facebook wakho, hayi into eyome kanjena ka Facebook Prazo. Okay, hayi cha impela akekho kangakho. Hayi mina ngithanda yena vele uyazi. Ne. Wamthola kanjani Prazo lo sisi wena Prazo utshele mina? Yabona la estradini. Yeah. Sibona le strat. Wayamba khona la. Estradini bekunomncwabo ne. Sure. Yazi wafika engigqokele kahle lo muntu. Yabona masicule becula ingoma bengivele sengibheke yena semangcwabeni yena. Oh wena kanti na Prazo. Uyemangcwabeni nto. Yeah. Uthe mayingena ku Patco wagcwala u Patco and then ngiyasho ngithi lo muntu uthe masifike emangcwabeni ne ngasondela kuye ngathi hayi ngathi uxoxa naye kancane sase exchange ama phone number ne. Sure. Sabuyele Nikuphatho njalo. Yes. Nimile lapha. Ama phone numbers lana ngasemangcwabeni mabe besa shay harafu yabona. Sure. And then ke from Wena ukho Haravini. Yes, mina ngibhekene esiqiniso yabona. And then from there sabuyela futhi. Ena ubuyele ebhasini lakhe mina ngahamba namajita at the side but mase sifika ukhisibambe queue and then saphaka sadla after that ngabona ukuthi nami uyazithandela vele lo muntu ne and then from there Naqomana khona emncwabeni same day. Komana khona singahamba. Awusizidere kanti indaba ongafuni zizizwe. No, angisasiqedile. Vula ifoni. Ayisasiqedile. Vula ifoni ngiqala sesiqedile. it just banike nje 5 minutes nje bona bayaqeda. Low ibattery. So charge let's vule. Vula le phone. Yeah mfethu. Ngiyabona lapha manje vele masenidla sesisenidla together. Uqoma ninike lapha emncwabeni. Uqoma khona. Onqome khona emncwabeni sisuke sonke. Ku Patco. From Patco to
to tears. And then after from tears. And from tears To the bed. Hayi wena uzile yazimaki mawo. Lesitory sakho sokuqhubeka simnandi. Now what's up? Mara baby masami. I know. Awume. 5 minutes nje sihamba masithando sami. Kade singakuphushi njalo wena. Mara one trust motho wa ka mosona ke na kae mo. Hayi. Oh, okay. Asenze tsapha utsapha la. Uvele igama lakho ungitshela. Ne? Okay. Ne? Manje type la. Makuvele igama lakho la ungitshela. Khulume nami. All right guys, we're on WhatsApp right now. When we're about to tap the Chandis, type it up. Put I love you. Sister indaba nomuhle kanje abakusheli. Ay bayangishayela mara. Angiyala, angithi nginendoda. Wena manje. Hey. Muhle so. Nginendoda. Indaba pura kona nokusolisayo nomsase right unendoda. So abajwayele vele ukukushela. Pura kwenzana. Why manje kuphuma dineo mara kunapho I love you too much. Kuna lana dineo. And then then I love you. Udinewo umngani wami. Umngani wakho? Awumazi udinewo? Mupula that girl okile nkadlalena. Udinewo lo. Ubhalo I love you ngena kudinewo ungena ezithombeni kaDinewo lo check. Sister khuluma iqiniso. Ando Dinaro noma Dinewo. Mara baby akere wa ntrust. Uyakutrust. Dinewo ke chomi yaka. Yeah. Baqosi. Mara wa etsa so. Wena why wetsa so? Yeah. Okay, delete that. Why una le motho ona le dress? Yehlisa umoya. Yeah, imakahle. Imalapha. Abut ko stantswa ka. Yeah, na go tshwa gae. Le wena go sa ka tumela. Okay, why put in a net rate? Asimfonele uthi. Yabona like out lo muntu name. Okay, ngicela ungithaphele uthi sex. No, aksi out. Aksi out. Ke chomi yaka maybe nansendetse nempetsa motho wa hae ne re ti out le wena baby utaba tla tseba ntho. Wenzani nginamba ya muntu wa Dinewo? Ke Dinewo. Unsendetse why tamele ke explainele wena? Explain that. Hayi. Sister. Ko ba ka tsamaya lapha. Ne re sa tsamaya. Sister. It's a simfonele lo Dinaro. Dinaro manje ngisase Dinewo. Dinaro. Ko pantwale. Utlogetse. Yeah. Utlogetse. Letha ngibone leyo number ndoda. Masaba ungatatazeli. Yini kwateleni sister? Ke batla go tsamaya. Batla go tsamaya wa batla go tsamaya. O thotse go tsamaya ke? O thotse go tsamaya. Mona ga. Re batla go fonela Dinero. Mara bana baby ntse di etsang keng? No, we want to prove indaba. But manje you are too good to be true. Hayibo, awungithembi wena. So bona abantu ngenza kanje. Mara manje ngithengile imoto manje and then sure Dinewo, sure uba uDinaro. Sure awuthami. Ola mfethu. Yeah, indoda le. Yavela vala ifoni. Indoda le. Isingibona uthi number right le ngipani. Wabona ntotso di etsang? Wetang. no but wabona manje. Okay, akatsamaye. Indoda le. Indoda. No, ima kancane ufuna ukwazi ngale ndaba kahle. Indoda. Sure awuthami. Hello sister Dinero. Out ubalo. Indoda le. It's a man. Sure, my brother, what's your name? Who are you? Igama lami Kevin. Kevin. So yeah, besiyazi uthi indoda awuthami. Hayi, angimazi. Hayibo. Ukhona lanele kuzeni yakho mara awuthami Ungangibambi let like so now Lo Thando. so now awuthami yacho sister indoda yakho le. Ungambambi. Kwenzakala. Sure mfethu. Yeah mfethu umuntu wakho la unendoda yakhe lana mfethu and now unesicefe. So my sister mfethu ufuna ukukhuluma nakho. Sister khuluma phela Thando khuluma. Musikumbamba sister awuthami uthi baby watsaba ga ona Dinewo. uthi akasakuthandi ngitshela indoda yakho la nayindoda yakho wena ke yondoda yaka mara emafonu ke emafonu that woman emafonu yona wena mubulele khegora sa morata ke kopa ka tsamaye niyapi ke kopa ka tsamaye tla batho ba akere batlile ba re ba awuthami uthi ushimane isiphukuphuku njengoba uthule nala efonini yeah and ka tsamaye wa tlo iketsa sega se so ke ngwa bana batho ka tsamaye yamuza uthethisa indoda yakhe entsha wena uthi isiphukuphuku futhi wena mfana uzokala ngathi umncane you are young wena sister usuratana ngwana lo umncane boy yeah we are paying attention to this lady
Amana ka motho ha nke hantle mohlomong. ya uthi ungijwayela kabi nehloni sho Ben 10 sister lo Ben 10 wakho uzokwenza njani ngayo uTineo umqambe negama lentombazane Kopa re tsamaye. Like ke kopa why le relatella. akile lateli ke lihlokela letsamaya awuthi usuhamba naye lo wena njengoba ubona ukuthi ukuphendula usididide emini No, but ngiyamthanda lo muntu. uyamthanda ne Ngiyamthanda lo muntu. emini ukuphendula usididide nawe uyavuma Ngiyamthanda lo muntu. uzwa ngaye O batla ho qabantsha. wena sister ubani lengane encane le uthi uDineo zoboshwa Ubatla ho ucabanga. Dine kuncane yakuzwe nje yebo nkosi yami ngiyakuhlonipha yeah sorry Razo yezwa bengithi ngizama ukukuvula amehlo yezwa zalo Wosalang. hamba wena akiliqabansi wena qwaqwa wena Hayi suka. wena qwaqwa Razo yazenza kuphendula ibhari lo mntwana Razo ungavumi ungavumi Razo Razo umthathaphi lo mntwana Razo ingqwela ijabulile ngalo mntwana Razo uyosindela ukuthi lo mntwana nilungisile indaba yenu bengizomnika nazi ama-pitbull ami athi kumqukula Razo usufuye ukwenzani bengizoke ngimsasazele ngana ama-pitbull Razo hamba mfethu akuchithele lo muntu chithela nentwana encane bengizoke ngikusasazele ngana ama-pitbull sister athi ukuqukula nje akujuba emoyeni Ungazoyithatha kabuhlangane. yazi urazi into bekumele ngimenze bekumele ngimphuce lo Jerry ukuthi manje inkinga uqwaqwa iqoqwa akubhayizela umuntu waseqwaqwa qoqwa ke mfana menye country imele leyana ya abantu bakhona mfethu nje ba unique and uyababona ke nawe bovu short base qishile representa iqwaqwa stars. Take me to Qwaqwa, Putha Dijaba, Yellow Bones. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake